uzoshayelela isipikili sokugcina umgubho kaShwi ebuyisana uMtekhala. Page 3, ilanga langempelasonto liphume ngeyi-1 Friday, May 26. Kuzobungazwa impilo kaShwi nohambo lwakhe emculweni nguShwi noMtekhala abasesithombeni. Uzoshayela isigxivizo sokugcina sokubuyisana phakathi kwesilomo sabaculi bakaMaskandi, umgubho kaMandla Shwi Xaba ozohlanganisa noZwelenduna Mtekhala Magubane eGoli ngenyanga ezayo. Lokhu kuzokwenzeka mhla ka-6 June e-Equestrian Center eSoweto. Kulo mgubho okuboshelwe kuwona abaculi abahlukene. uShwi ubonga nokuthi sebebaningi abaculi bezinhlobo zomculo ezehlukene abakholwa kuyena njengoba bemupika ezingomeni zabo. uSandile Xaba ongomunye wabahleli baleli dili lomculo uthi lo mgubho uzobe ucacisa okuningi ngempilo kaShwi kwezomculo. Uthe nakuba uMtekhala ezokube eyingxenye yomcimbi kodwa uzofika ezimele egameni lakhe. nguShwi Mantombazane okuhlelwe idili lomculo okubungazwa uhambo lwakhe emculweni. Umgubho siwenza ngaphansi kwegama likaShwi Mantombazane. uMtekhala bagudle naye isikhathi eside futhi uzobe ekhona. Konke abakwenza bebambisene kuzobonakala phambi kwabantu njengoba sebebambisene namanje, kusho uSandile. Utshele iphephandaba ukuthi uShwi ziningi izimo adlule ngaphansi kwazo, ezinye bezinyakazisa isiphiwo sakhe kwezomculo njengoba eseqede iminyaka ewu-35 esendimeni, 35. uShwi usuka kude emculweni kusukela eyibambe kuNgqaluthi, kuMahawukela, kumatshitshi amhlophe, kuzingane zoma, eqenjini Licathamia iHlanganani, kwaze kwaba basungula iqembu likaShwi noMtekhala. Ngakho-ke kuyihlazo ukuthi impilo yakhe ayikaze ibungwaze esho. Abaculi bazobe beshelana inkundla kubalwa Gcome Elisha, Smirnoff, uMtekhala nabanye abaningi. Amathikithi omcimbi aseyatholakala ngo-R200 eCompuTicket. Iqembu likaShwi noMtekhala lisungulwe ngo-1999 okuthe ngo-2024 laqopha umlando lidayisa amakhophi angaphezu kuka-750,000 kwi-albhamu ethi Wangisiza Babi eyayigabe ngenoni elithi Ngafa. Yaqinisile lapha umbhalo mawuthi ngaphezu kuka-750,000, but inamba eyagcina sizwa okhozini kwaku-more than 800,000 wama-copies ayeseyidayisile leso sikhathi leso. I'm sure selahlangana nemiliyoni ukudayisa nje umculo wakhe, wakudayisa ngama-cassette ngaleso sikhathi leso. Right, cha sibabonga kakhulu-ke lapho-ke uShwi noMtekhala ukuthi kuzoba nomcimbi, kodwa-ke okubungaza-ke uShwi kakhulu owasengamkhohlwa-ke uMtekhala ukuthi usebenze naye wagodla naye isikhathi-ke eside-ke udaba lunjalo-ke. Umcimbi uzobe useSoweto. Sizoyibamba lapha-ke ividiyo, sibonge kakhulu kubona bonke abazoyibuka kwaze bafikela. Sale kahle.